witness D obulewe siyathandaza abambulele bayovela ngegama lika Jesu bayovela ene bayosho ukuthi benzeni bathuyele mba fire I say fire walahlelwa phasi bengise Cape Town ngoDecember ngilele ku 25th floor ngangifuna ku 22nd floor mangicala phasi ngithi ufonga kafiki and akekho umuntu owazi ukuthi wenzakaleni kodwa siyathandaza amaqiniso wonke babongwena ayofela ngegama lika Jesu waseNazaretha ophilayo prayer shout prayer Palama shout prayer let's go for it again shout prayer it reveals hidden things in the name of Jesus. Ngasiyazi. And don't take us for granted. Siyathandaza. Tatamya, basikabalinyatsa. Siyathandaza. Umkhuleko wakho. Wenze umuntu nakafika ucommission. Akhulume lamagama ukuthi imali kade ngithola kuMatlala kade ngipha. Prayer. Yenza ukuthi umuntu wabe noso. Prayer. Yenza ukuthi umuntu aselamanzi amaningi. Nakaphambi kwami. Athamanzi azofihla ivalo. Akakuphela. Yenza ukuthi noma uphuza amanzi. Uthi bathi ucima lento. Kodwa umthandazo uthandaziwe. Ayikho into ezofihlakala. A united project. Uma ababili abathathu bahlangene ngegama lakho mina ngikhona phakathi kwabo and not just give a corner but just to answer what they are asking for in the name of Jesus. Give prayer nalaba baphezulu izinto abazenzileko uma behla siyabalandela. So when ungathandazi thina siyathandaza ababoshiwe bayobophulula abanezidingo bayohlangabezana noNkulunkulu ibusiso sizokwenza balungile igama lenkosi ngicela abantu abayithele bezela ngokushesha abantu abayithele kisimani kisimani abayithele 10 mama jateni isla 10 kalani ngati ihlala around so amen prayer hey lila prayer so amanikisa nikizwe lenkosi uma ababili abathathu bahlangene ngegama lami mina ngithi kwabo akhathazekile ukuthi wena ongekho la ongathandaziko ukuthi umkhuleko uzophendula uma ababili abathathu abahlangene ngegama lakhe uNkulunkulu ubheke ukuthi uma bathandaza bayavumelana ngalento abayithandazelayo na into ebalulekile mama ukuthi masithandaza sivumelane ngalento sithi bazabalise inkinga icorruption ngegama lika Jesu sibathathu abanye
abangakezi basemakhaya ngalendlela kodwa laba bayavumelana ngegama lika Jesu. The prayer of united people. Uma umuntu wasejele ayibeke dingasibandla lokho abantu bekade basekhaya bangoba ubekade khona ngaphakathi kwabo kuziphendula. Asostaka mfundisi because of abanye abekho ngiyizwazana. Angithi usathani uyathanda ukuphazamisa lo soyini bengabingcengele abesho ukuthi angeke saphumelela kanti thina ubabambila thina sesihlangene sibambele ngezabo sithokungenzeki kubantu uNkulunkulu kuyenza. Siyabophulula okuboshiwe ngegama lika Jesu. Sibophulula amabhazari, sibophulula imisebenzi, sibophulula ama-promotion, siphakamisa amabhizinisi ngomkhuleko sihlangene bese noma wozeliko ongalamiko bese uyaphakama lapho ekhona athi abantwana bami bayathandaza ngabezwa prayer. Ngahlala phansi. Ntate Kimam yaka kawe utwa eti dilita risa sikagende abanye bangekho sithi Ntate Kimam yaka kawe ignites a deeper desire for God. Ubana lokoma. Ubana lentshisalane. Prayer ignites. Kutufuna uNkulunkulu. Prayer ignites. Uthi uye deeper. Nawufuna uNkulunkulu. And the more you go deeper, you will have more understanding about this God. While it ignites Mfundisi, it also keeps the spirit aflame. It keeps the spirit aflame. Awubika ubaphezulu uyashisa ngegama lika Jesu. It also uplifts the spirit. Prayer. If you are a prayer person, you are powerful. Kunomunye ubaba umthumela lezi ukuthi unenyoni ehlupha umshado kuyaphela le nyoni uyayibona nasemaphusheni last bengalwa nayo kodwa mina nawe namhlanje we are going with the same prayer that we are praying. So kashe ngegama lika Jesu umshado wabo uyobuyela endaweni ngoba abantu benza izinto abantu banejealous kodwa umthandazo shithi izinto
kwenye indawo kwamhlanga umntwana wakho uzothandazela ezinye izinto mara nasithanda zakho umntwana ludala qeda e-university but ama-certificate wakhe abanjiwe and awazi ukumaketa ama-certificate abanjiwe siyile siyeni ngolesingaki ngolesibili ngolesithathu wathumela ama-result walo mntwana after 3 years lo mntwana ama-result wakhe abejwe emkhathini safika thina ingadlanga sasezulwini siphethe ama-hand grenade siphethe ama-AK-47 siphethe zonke imicishonelo satha satika singathandazeli lezinto ama-certificate sithandazela lento esiye mana sitika iprayer yaspreada njenge-cancer yamatha nabantwana ngegama likaJesu. Prayer. Your problem uthanda ukudla too much wena. Ubona ngathi ngeke waphila ngaphandle kokudla. Thina selebesijwayele sicela sikhuluma ngokungwenya izolo lekhulana. Sithe mara fasting and prayer yeshani. Sithe lokho 14 days mark. Kanwa ishana so. And let me tell you something. Give fast and get birthday yami. Angiyazi we need breakfast. Ever since mina. Ngasindiswa. Ngoba uJanuary isikhathi so lingathi manibona kunemphitsha zantambama. Ngomfundise mina baba sigedlile. Nangu mama mfakazi. Asidli emini. Because isikhathi ngithafula no boss wasifake ku-VIP lodge. Bafika ku-VIP lodge le ufastile. Dala kunokudla okunye nokunye nokungekho nasekhaya. Thole bethu khona imhlophe nje uma mhlophe uphuma baba. Isiteki sakhona mfundisi. Sangathela la isiteki sakhona. Yes. Sisaba mazi. Ungahalumi. Selesiphatha la. Ayezi nini siphela kulenze. Sesaba nomphakathi. Abisikisi dadina. Kanti sikasteki sesibuna. Kuyentile mina. Sathabela foroko. Sawona kankhela bethu diyathela ngiyapha. Mara sakwa. Estabile. Sesaba namazinga. Yasingathandaza ngathi yabona lo nyaka mangabine travel ayikho. Engingicela ngathi 25 izofika. Singaka travel. Ufika le. Bathu sathana wenza ngama isalati yakhona. Efana lezini mamncama. Uthola ikhabishi yakhona seyikwatile. Sekuyakhuluma kahle unabazalwa. Ikhabishi yakhona uthola seyikwatile marshaba. Awusazi ukuthi idle okwenzeni. Itamati yatengi Ale, mamna le. Bayetha uyibhekile. Sathana ufuna ukubona ukuthi uzokwenzani. Azalani kungapheleli la. Nakunomhlangano. Balethi sleep. Sikuku. Balethi mbili. Esifike baletha yonke. Mara because of ngisemthandazo. Ngiyayazi into engifunayo. Bazodla. Basuthe. Kodwa after this fasting and prayer, I'm going to be dynamite. In the name of Jesus. Prayer. Prayer ignites changes. Prayer ileta ukube nama changes. Amen bazalwa. Amen. Bengithe ngitshele ngichabile wena.
Kwesikhathi thandazana nonke ekhaya. United prayer, it brings couples together. Izwa mama. Yenda bale always. I'm sure no mama sikizizama. Tate mna makselo rapela. Ushuwa mna maale. Yabuya. Nobuya ko. Kinalita pero ya bomme. Tate mama kiyatsama kiyathabilo omnama uyasala. Ubona khaya kunesiphathiship kunganakuzwana. Kunganahlangana uzinto bathahlangani. You are the cause of that. UNkulunkulu wasenza sibe munye. So umkhuleko wabantu abahlangeneko. Laba bantu bayathandana. Laba bantu bayazwisisana. Laba bantu bakhulisa abantwana bonke. So united prayer, it must not start here at church. It must start at your own place. Ngizole nishadile. Vusuba kulishaba lokwenza kulishaba. Amen. Ngizwe arabele. Ngizwe ukade isiyakhuluma ne akisho ukuthi nzabanze ngikere ngiyengena kulishaba. Noma singangibona lapha kena. Uthi tswa rirabele. Bazalwane, you don't know ukuthi wena uzenzela ifavor. Iprayer iyenza iletha ama changes nasekhaya. Umndeni othandaza together ayikho into ejamako phakathi kwabo. And in that marriage you become friends. You become friends, a sister, a brother. You treat each other in that way. Ukuthi kuthi chocolate isikhathi libadile nabancane isho. Amen. Prayer releases hopes. Bazalwane, it releases hopes. So, in conclusion, last Friday corner, the children of Israelites, under the leadership Yaga Joshavat, Yasahelwa, Maisahelwa, Masisahelwa. The messenger went to Joshavat and said to him, "This is a fellow daughter, and another to celebrate fruit of Sulabazan. He said, Nabantu, Abatitewa Madumusoa, little Bible, last Friday corner, which Joshavat, Urekate, a feeling follow, all cool, Dakulu Bataniba, feeling for all Kulu, Dakulu Basalan, Joshavat, what is Abantu? What he when we measure as fasting, iti Bible kwa faster abanani na bayala. Yes, it was a united prayer. So a united prayer in a man. Kuba silwa nezinto esibhekene nazo. Sometimes abantu bethu bafuna bazalwane imisebenzi and we are separated. We are not united. Abantu basokola sezesikole. But if we can come together, like I did in the region of Mpumalanga, the whole Mpumalanga region is praying 21 days prayer as a powerhouse of prayer, a year to song. 21 churches, they are praying. Now, uyamemezela uyankulunkulu utshela unkulunkulu ukuthi namandla akunawo asinawo amandla okujamelana nalabo bantu esibhekene nabo. Thina uNkulunkulu sincike kuwe. Uyabona uthi uNkulunkulu thina sincike kuwe. Bazalwane, thina sincike kuNkulunkulu. Any challenges sincike kuNkulunkulu. Kulo mthandazo sincike kuNkulunkulu mathela. Kulo mthandazo sifuna yena. Yena asifuni yena nje phela. Sifuna yena nempendulo yakhe kulo mthandazo. Sincike kuwe. Abaqeda ukuthandaza lalelayo ngicela uyifunde mamnama 2 Chronicles ngesizulu uthatha umicrophone ufunda uverse 22 nasebathandazile ukuthi umthandazo uwenzani wabantu abamunye abanhliziyo basalwana asibe umoya munye sibe inhliziyo yinye in this prayer and senze izinto sonke nasithi sidla after 6 masithi asidli sadla nge-25 asidli. Funda mama. Verse 22. Lapho sebeqala ukuhalalisa. Baqala ukuhalalisa manje ngithi sebathandazile. Bayaqala manje bayahalalisa. Uyabona masuthandazile then uqala worship.
there will be a different. Ngiyacabanga ukuthi bekade bawushipa mamfundisi. Mara bekade nganento enzakala. Bathi bawushipa isitha sangena. Bathi manje seba bafastile. Baqedile ngefasting. Funda mamnama. Ulalela. Nokudumisa. uJehova wabeka abaqamekeli. Yes. Babantwana bakwa-Amori. Nabakwa-Mowabi. Yes. Nabaseseyiri. Ababefikele uJuda. Banqotshwa. Mamela ke. Siqedile bazalwane siyakhala. At that very moment they began to sing and give praise. The Lord caused the armies of Ammon, He caused the Lord of armies of Ammon, Moab and Mount Seir to start fighting among themselves. Masthandaza abasivukelayo abalwa nathi uNkulunkulu singakafiki kibo bangakafiki kibo mamna bangakafiki uNkulunkulu wabahlangahlanganisa ukuthi balwe ngokubona enebona kanti bese kwasolwa noIsrayeli but kwaba izinto amavili ashintsha bona ngokubona bajikelana. Funda mama. Abantwana baka-Amoni nabaka-Mowabi bamelana nabakhileyo entabeni yaseSeyiri. Yes. Ukuba babaqithe. Babaqothu. Sebebeqedile abakhileyo eSeyiri. Babaqedile babaqothulule babaqithile. Basiza kwaba yilo naloyo ngokubulala bodwa. Babulalana bodwa. Amen bazalwane. So umkhuleko wabantu abahlangeneko unamandla. Ngicela uhlanganise labantu abakhulekako. Ufuna abantu abathandazayo. Uhlanganise. Maybe izinto azihambile kahle empilweni. Ufuna abantu abathandazayo ngegama likaJesu. Lithi iBhayibheli baqithana babulalana benzana konke ebekade bakwenza. Indaba ayiqalanga lapho, iqale fasting and prayer. When you fast and prayer uvula indlela. Amen bazalwane. When you fast and you pray uvula indlela. Mawuzodlula yazoleka funda mama siqedile. uJuda esefikile embonisweni wasehlani. Yes. Babheka isiqubu. Bheka babeyizidumbu nje eziwele phansi. Kala abantu bathi bazolwa nathi. Nabafika abali bona. Nabafika wendlala indumiso Yesu palameba. You know, kuna la utafika athi udeka itafula phambi kwezitha zakho. Udeka itafula phambi kwezitha zakho. Bazalwane, I'm begging you. My God. I wish you those over there in 2025. Don't fight your enemies. Amen. Steady. Udeka itafula phambi kwezitha zakho. You don't have to fight. Ngiyamcela basaba. Ningawi babuna. Ngiyamcela basaba. Ngiyamcela. Noma umunye sekonzweni akahlupha ungahlali sekonzweni. Be strong in the Lord. Ngiyamcela. Impi uthi nakaphendulako uthi impi ayisingeyeni. Impi yakaJehova. Number 2, wena mthandazi awuyekela ukukhuluma ngezinto ozihlule ngomkhuleko. Maybe kunezinto ezenzakalayo
izinto ezenzakalayo ungabe ungazithathela uma lizo uNkulunkulu sekenze kimi umsebenzi ngasakhuluma nangazo ngasazithathela ababona uSathane ukuthi wena unenkani. Amen. They all met together and were constantly united in prayer along with Mary, the mother of Jesus, several other women and brothers of Jesus. We need unity when we pray. A united prayer, Mamfundisi, is powerful. And those who pray united, they are unshakable. They are unshakable. Those who pray together. Into milisilo yenjengebandla ukuthi bangangeni nomuntu phakathi kwethu thina isithanda zakho. Ngegama likaJesu. uNkulunkulu asibusise. Indaba yeprayer, it means a constant unity. Kungabi nozudonsela emuva kodwa phambili siyaya. God bless you.